Angikubikelele ngikwamkele igama lami mina nguSifiso Kuhle ngwakamsimango isibongo and welcome back to my YouTube channel. Mhlawumbe ke uyaqala ukuyibona ucindezele lapha usubscribe ulike. Namhlanje ke sithi players profile sikubhekela lapha uKhuliso Mudau zazi ngo26 kuApril ku1995 akuyilapho ke azalwa khona washo ukuthi uneminyaka engama28 28 yeminyaka ezalelwe ke lapha eMessina eLimpopo kanti mawubheka ikakhulukazi position ayidlalayo uyena the Sailor Mudau right back kulapho ke adlala khona udlala nje cishe ncamashi njengoThabo umfoka amahlaba right back yakhe iyahamba umthole phambili umthole semumva umthole phambili umthole semumva sibheke amaqembu awadlalela 2016 kuya lapha ku2017 iMagesi FC yaseMuleji eGhabo Park eLimpopo barikidi kwena tsametsi yona ke lapha ngo2016 2017 ayidlalela 2017 ke lapha ku2020 ayidlalela lapha iqembu eladlala kwiAbsa Premiership siyaziwa njenge DStv Premiership manje eBlack Leopards iqembu ke lelo adlalela ngo2017 kuya ku2020 2020 kuzoba yena namhlanje udlalela lapha abafana besitayela Mamelodi Sundowns uyena lapha the Sailor Mudau ocontribute kakhulu futhi kakhulukazi makuziwa lapha kuyona ke national team ibafana uThe Sailor wena yenza njena uhlala lana sibe sikulethela abanye ukuthi bangobani sithi #players profile.